Hayi bafethu lasuka lahlala episode 5 season 7 isencane lengane ithi iqala episode kufike u-anti kaSiyacela. U-anti obani udadewabo kaDlamuka lo sadlula emhlabeni. Uzombona phela uSiyacela ngoba nangu uSiyacela umbizile la ekhaya ukuthi bazothi ukukhuluma kancane. And yini ngale bazoyikhuluma uSiyacela uzocela u-anti la ukuthi awu anti bandla ngiyacela anti ukuthi ungisize la ungiphelezele siye kaShezi. kaShezi ke bafethu ikhabonina kaSiyacela ugogo wakhe ozala uma wakhe usaphila. Namanye amalungu omndeni asakhona lapha asaphila ayihlobo zama wakhe. So Siyacela uzocela u-anti la ukuthi anti ngicela bandla ungisize ngiphelezele siye lapha kanje kanje. Hayi abuze u-anti uthi mhlambe ikhonto kufanele silinde le khonto yenzile kwenzakalani kanjani kanjani. Hayi uSiyacela ngaveze lutho. Athi hayi no nama ngazi yabo. Uzoyiphatha kahle ke mase yalapha na kodwa besiyacela athi hawu ngoba yimvu. Ngeke ngenze nje ngizoyithulela sizolalela ukuthi kuthiwani emva kwalokho bese siyahamba. Uneshawe Siyacela athi nje kunjalo. Hayi ke bafethu. Hayi kube kanjalo ke. Ngalana ke nakhona ke ekhaya kaDlamuka umalume ukunene abize omama abize noSibali naye u-anti ukhona futhi naye Siyacela ukhona benomzala wakhe lapha yanasho ukuthi hayi uthole ucingo lusuka kugogo. Ugogo yasho ukuthi izinto abikade seyibona through iy'nkundla zokuxhumana o-TikTok laba no-Facebook azimphathi kahle umfana ngene ey'ngozini zey'moto nani nani. Kusho kona ukuthi kusho ukuthi khona ife elimnyama elikhona. So uyacela-ke ugogo ukuthi ucela ukusiza abone mhlampe ukuthi khona into abangayilungisa nomfana mhlawumbe ubukhona uxolo olukhona ngoba phela lento umfana ngeze ikwazi uqhubeka enze kanje yabo. Okunye futhi akakuvezayo-ke abakhulumile nogogo uyasho umalume ukuthi-ke okunye okwesibili ukuthi umfana lo uSiyacela wathuka ugogo. Leyo nto-ke kusho ukuthi nakhona kukhulunywe into eyake yenzeka esaphila umkhulu. Kusho ukuthi umyeni wakhe ugogo wakhe uSiyacela yenzeka lapho okokuqala okwesibili lokho. Kulokho okwenza-ke kokuthuka uyasho kugogo ukuthi-ke kwakubekiwe ukuthi inhlawulo izoba ngakanani kulelo cala elenzile uSiyacela ukuthini imbuzi ezimbili ney'nkukhu ezine ekumele ukuthi ayikhiphe uSiyacela. Yabo. Hayi uSiyacela bephendula uthi hayi bo izobe ikhishwa ubani leyo nto leyo. Uthi hayi awumancane wena thula wena sizokhuluma la khona umuntu azokwazi ukulungisa lento le yabo. Hayi kuvele lokho aqhubeke-ke umalume ayisho-ke indaba yokuthi-ke kubuye kuyavela la ukuthi ilobola likama wakhe alizange liphelele. Alizange lize liphelele neze yabo. Hayi omama nabaze bathuke bathi hayi bo kanjani manje ngoba phela uma kaSiyacela wafika ngebhokisi la ezoganela kaDlamuka kwaba ukuthi futhi nakhona kwaba khona ibhokisi aphuma ngale sephume sedlule emhlabeni. So yikuphi lokulobola zakwenzeka ngoba phela ugogo uthi manje kushoda inkomo ezisikhombisa. And uSiyacela uthi nje yena ngeke aze ayikhiphe-ke nje leyo nto. Lonke lezi zilwane uSiyacela nje ngeke aze ayenze leyo nto akazani nanto kanjani. And kulokho kokuthiwa uthukile uMashange uzuyasho ukuthi abakaShezi kusho ukuthi khona into abakayenza kumfana ukuze aze areact ngendlela areact ngayo. Ngoba ngeke kube ukuthi kukona konke okukhulunywayo umfana wahleze necala babemenzeni bona ukuze aze enze lokho akwenza yabo. Kodwa omama bebaqhubeka bekhulume-ke indaba yokuthi kulento yamalobolo ugogo ukhuluma nabantu aba-wrong. Abantu futhi obukhuluma nabo abantu ababakhongi ngaleso sikhathi ababantu besilisa ngoba phela iy'nkomo nokuxoxa ngazo indaba zamalobolo kuyinkulumo eziba phakathi kwabantu besilisa. So kungcono kuthiwa mhlawumbe le nkulumo ikhulunywa umkhulu esaphila asho ukuthi hayi undodana ngesikhathi efikile ezocela ihlobo kwasala lapha nalapha nalapha manje ikhulunywa ugogo. Kungcono kuthiwa mhlawumbe ikhulunywa and futhi nakhona-ke into ekanje kuba khona into ey'bhalwa phansi yabo emaphepheni kusayina abantu kuvunyelwane kanjani. Manje iphi yonke leyo nto leyo? Iphi yonke leyo nto yabo? Hhayi-ke kwathiwa-ke kusuka amabomba azobheka kephi-ke kuyena ugogo lapha uShezi. Awusukani madoda bafethu igama lami ngo-Azadi. Thank you so much for coming through to my channel. Please do not forget to subscribe and press that like button, okay? Ne-bell button bafethu khona uzokwazi ama-notifications whenever I drop ama-videos of ama-reviews ama-shows adlalayo ku-TV. So anyways bafike-ke kubo kagogo bamfica ugogo madoda bambingelele engene endlini kuhlalwe phansi. Ayibiye naye ugogo-ke kuthiwa ama-researches ukuthi ubani kuSiyacela ugogo wakhe uzala unina yabona yonke leyo nto leyo all the formalities kube mnandi kube nje. Hayi ke sekaqala-ke kukhulunywa indaba yokuthi kahle kahle yini ebalethile kube yena ugogo bandla ohlambulukayo akusho konke afisa ukusho.
okuthintana noSiyacela ukuthi abaphathene kahle, ababukani ngaso linye, kukhona izinto ezingamjabulisi, kukhona izinto ekakumele zenzeke esakhona ubaba wekhaya umkhulu, ubaba wekhaya uwumuntu olungile kodwa-ke yena njengogogo uwumuntu nje owumayipringana, yabo, uwumuntu ongawuthathi futhi nje i-nonsense. Hhayi, lapho Siyacela naye kuma-diary sessions yakho uthi, yabo ngoba ekhuluma kanje, nami ngoba ngifikile la ngizomtshela yona i-nonsense, angeke ngidlale mina lesalukazi. Bafethu, uSiyacela ntonjani? Unjani nto Siyacela? Ugogo wakhe lo, ugogo wakhe uzalwe nina kodwa akakhathalele kuthi akanandaba. Yabona umuntu uma esenza kanje, usedlula. Ngiyantshela mina uSiyacela usedlule straight. Anyways, carries on. Kulokho-ke masiyasho-ke ugogo ukuthi-ke kuzinto ezenzeka abaleke indaba yokuthuka nani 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 nani, kulokho kwamacala enzeka, ngoba uyasho ugogo ukuthi amacala ayise ufuna ukuthi athathwe ubani? USiyacela. USiyacela masiyabuza imaphi lawo macala lawo? Imaphi lawo macala akumele athathwe yena? Aseyasho kugogo ukuthi la wena Siyacela wakho indaba ukuthi mina ngangifuna ukuthwala ngengane yala ekhaya kanje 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 kanje. Yinto wayekhuluma leyo kubuka izwe ninobaba bakhona isiphoqa phambi kwezwe lonke ko-TV ukuthi senza lokhu nalokhu nalokhu. Hhayi, uSiyacela maseyakhuluma yena ngoba phela uyasho ukuthi hayi bo, kanjani manje leyo nto leyo ukuthi iyamanga, yabo, ngoba phela yinto wena oyaziyo, yabo. Uyasho nama-diary sessions uSiyacela ukuthi no, lento ayikhuluma ngicathi ngizoyiphikisa ngoba mhlawumbe kuwukuthi yinto eyayikhulumeke kusakhona ubaba, nami ngisazoyikhuluma ngoba ngizoyimela lento le. Nangu nomalume wakhe lapha yena uSiyacela ukhona umfowabo kama wakhe. Hayi, bafethu, abuze uSiyacela ukuthi wemalume, abuze umalume wakhe lapho, wemalume ngesikhathi sivuswe ey'ntatha la ngovivi kuthiwa sihambe siye eVredem siyobheka ubaba othile oyinyanga, kwakwenzakaleni, asukwenzani kanti lapho? Khuluma phela. Hhayi umalume instead of ukuthi aphendule uSiyacela benogogo, ngoba nogogo vele wavele wanama wangakwazi ukuphendula. Hawu umalume vele adena uthi wena uzodelela la, usuka leyo lunto uzoxolisa ukuze ukulungisa izinto uzodelela wena la. Hawu, the next thing ngibona umalume useyasukuma, ho phuthu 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 phuthu, heyi naku imhlola bo. Nawe ngiyasukuma la uSiyacela manje yena uthi ngishaye phela kanjani kanjani, wenza yonke into ngila ekhaya, kanjani kanjani. Yabona umalume naye uganunu wabo, and uzuyasho ukuthi yabona ingane kasisi le, yabo, kuma-diary sessions yakho uyasho umalume ukuthi ingane kasisi le engekaze ayilahle, kodwa kumele ikhunjuzwe ukuthi inhlonipho ikanjani kubantu abadala. Uze ngalokho umalume uthi ngizobeka le nhlonipho mina, qha ayikho enye into. Kuze kuphunyelwe eminyango nakhona futhi kusuka umsindo, uSiyacela uzokhuluma ukuthi ngizokubophisa uma wangithinta mina, osibale bayambamba, bayamkhuza, kanjani kanjani, uzophetha isitini uSiyacela nalama-skinny jean awagqokile mngaka, akanama-jeans a-skin lo mfana. Uyazibona semngakanani, isibhuqabhuqa somfana sigqoka ama-slim fit jeans. Uyaphi kuma-slim fit jeans weSiyacela? Uyaphi? Hhayi ndoda, kuze kuvele umtsinsila-ke manje kubuka izwe lonke-ke manje. Angiboni ukhona umuntu ongawazi umsinsila kaSiyacela by this point, akekho umuntu ongawazi. Kubangwa kuphi la egcekeni? Umalume ufuna ukumbamba kabi kabi nomfana nangu naye la. uSiyacela hlezi azenza into etswebhu, usubhukuda ubhizi uzokuvulela amaphoyisa, uphethe isitini phezu kwalokho. Why? Uhlezi uklema ukuthi uyakwazi ukula wena wesigansonsi. Namhlanje-ke yini into eyenzayo? Ibizwa ngani? Hhayi, kubuye kuzohlala phansi endlini kuzokhulunywa phela ukuthi kanjani kanjani, kuze kufike umama ukunene. Nomama ukunene naye afike-ke phela ezosho ezabo ugogo ukuthi gogo nami ngizama ukulungiselela umfana la izinto, yabo, ngizama ukulungiselela umfana la ukuthi kwenzakalani. Kuma-diary sessions zakhe laphayana uSiyacela uyayichaza indaba ukuthi yabona umalume enza lento ayenzayo ushawa yiy'lwane zakhe ngoba uyazi ukuthi ivari ithini, uyalazi iqiniso. Manje ingakho esenza lento ayenzayo, ayikho enye into. Hhayi ngoba kukanjani. Hhayi umama ukunene akhulume beno-anti laphayana kaSiyacela kukhulunywe lento ukuthi bazame ugogo bambonise, naye umalume naye abe khona amagama awabekayo. Kusekusakhulunywa lapho, abevela ngomnyango ekuza kancane inkunzana laphayana uSiyacela ikhuluma ukuthi ney'nkulumo zena enizenzayo la, nazi ukuthi mina akho nto engizoyikhokha, akho mali engizoyikhokha la, akho y'lwane ngize ngikhiphe nenja. Hhayi malume, sukuma futhi sifuna umbamba ngezandla futhi ngishaye, sekukhona noThando-ke la, naye uThando nawe uvikela yena indoda yakhe phela le. Yabona bafethu leya couple, yabo leya couple ngeke ngibuke sisayidini laThando, kodwa naye uThando uney'nkinga zakhe. Ahambe uyilungise indaba yakaNdaba noThabethe, azame ukulungisa izinto zakhe zalapha ngoba naye nje uney'nto zakhe. Ebhizi evikela le nkuqa le, angazi uyivele into eyaphi. Hhayi, agcina sebelamulekile babezohlala phansi. Ugogo bantu ahlambuluka athi usesharp, uyamkhipha uma kuthiwa khona amafu ambhale kuwona, akasanamzukulu yena. Yena uSiyacela yena nenkinga, yena akanankinga. And uSiyacela lapho uyasho ukuthi
mina ayikho into engiyifunayo, ngifuna lo muntu ukuthi angihlambulule. Ngifuna ngihlambulule akhona into emva kwalokho akukho sonke ngoskipha. Yena fanele enze lokho nje kumina. Uyacela nje ufuna lokho akufunayo ukuthi kwenzakalani emva kwalokho akasebenzi. And ugogo usethola iso siyacela amacala ayise. Iyona-ke into eyenzakalayo leyo. Hayi bafethu, hayi. Episode 5 hayi ngiyakutshela. Bekuyileyo nto nje eyenzakalile. Ukuze ade beye kaShezi, kaShezi-ke kwaba nembi la ethutha. Uma khona usiyacela kuzoba nembi la ethutha. Yini? Hayi ulawo bafo. Hayi ulawo. Kugeza izandla ugogo athi ngi-right. Owenu niyobona ukuthi nenze njani mathi uyadlula emhlabeni niyothola ikesi lapha elatamati nimngcwabe ngalo. Angisebenzi, anginendaba. Use-right uphumile nje kuyena u-out. Ayi bafethu, iphele kanjalo bafethu episode namhlanje bafethu. Siyacela. Hayi bafethu, sobuye sikhulume bafethu. Ngibonge kakhulu. Please don't forget to subscribe. Please press that button bafethu. Tshele nabanye, share it. Sikhulume on the comments, okay?